Amen. Siyabonga ithuba esilitholayo ubaba uMshumayeli. Ngiwabingelele wonke kaManazaretha ngokwekhundla zawo, ngibingelele nasendlunkulu. Amen. Sibonga nethuba elihlangaka nje lingayizivele elingandele bani lokuba siyinhlalisuthi yaleli bandla bese bethu obaba nathi asike sisine nje sidedelane ngoShembe. Ngiyajabulisa ke masibona insizwe ezincane njengalela nje ebihlala phansi zikhuluma indaba kaShembe. Nikujabuleleke lokhu bazali bethu ukuba nibone izingane ngesabatha iqoqekile zilapha phambi kwenu, ngoba mazingekho lapha zingatholakala seyidlala amabhola, sezisematshwaleni, sezenza izinto ezingasile. Kodwa ngikhumbula indaba nje engizoyixoxa yenkosi yaseKuphakameni, inkosi ilanga lamalanga. Ikhulume eKuphakameni ithi kwake kwafika izinja zafika kuShembe zathi, Shembe, nathi sizocela lapha kuwe ngoba abantu bayacela bese ubemukelisa. Zithi ke lezi zinja, Shembe, sizocela ukuba nathi usakhele izulu lethu. Uthi ke uShembe, ngeke nina nibe nalo izulu leno ngoba inhliziyo zenu zinde kakhulu, niyophuma ngisho seniphakathi. Lempela lezi zinja zabe sezimcela uShembe, zathi, Shembe, siyacela abanye ubakhela amazulu abo, thina kasinalo izulu. Izinja ezilungileyo zona zizoshonaphi mayihamba? Uthi uShembe, ngeke nina ningene ezulwini ngoba inhliziyo zenu azilungile. Uthi ke uShembe, ngizowenza umusa. Ithi ngokumahlombe wabe sethi uShembe, ngizowenza umusa, ngizolenzela izulu leni. Lempela wabe selakho uShembe yalakho inkosi izulu lezinja, wayesezibiza wathi, nali izulu lenozani. Zathi ijakadula izinja zijabula ziyongena phakathi, kwabe sekuqhamuka inyamazane, zajika izinja zajika sesesangweni zasukela inyamazane. Ithi ke inkosi langa, angikhulumi eManazaretha ngalezi zinja. Ithi kodwa ngikhuluma ngani? Ithi ningathi maniza phambi kwamasanga aseKuphakameni bese kuqhamuka inyamazane besikujikisa. Ithi zingcono lezi zinja zona ngoba zajika sezisemasangweni ezulu. Ithi ke nina njengoba sanela phakathi nisezulwini iqobo lalo, ithi ningavumi ukuthi nithi nisezulwini ngaphakathi kudlula inyamazane ngaphandle bese niphuma nosukela inyamazane. Ithi eManazaretha ziningi inhlobo zezinyamazane ezingakuhlupha uma uMnazaretha walapha eKuphakameni. Sikale sibonge nje inkonzo enkulu kangaka lensizwe ebikhuluma ngayo ukunikela baba uMshumayeli uMjilo akhuluma ngayo lensizwa yomnikelo. Ngiyakhumbula kule minyaka emibili edlule ngisahlala eRichards Bay, ngikhuluma indaba leli thempeli lokunikela ngangisebenza lapha eRichards Bay. Kwathi kuJulayi ngase ngebuhleni, ngazi noma kwakuJulayi yini, ngabe sengebuhleni kodwa ngafika ithempeli lasesazisweni lilethile lalikulethile. Ngabe sengibona uMshumayeli uMjilo nje ngangikade ngamgcila sasa siyixoxela, kodwa kunento eyayisho. Wathi mangimncoma nethempeli lasesazisweni ukuthi cha ithempeli lasesazisweni lize kabi lizoba ingozi. Wathi kodwa ngiyakubona mina mfowethu sikhahlani konke konento engigulisayo ethempelini lasesazisweni. Wathi ngigulisa ukuthi ithempeli elikhulu kangaka eMlaza alinawo ama-toilet, alinalo ihholo. Ngiyajabula mangibona namhlanje kuzonikelwa mawulandela kuthiwa kunikelela ukwakha ihholo. Ayikho into ebuhlungu uManazaretha njengethempeli elikhulu kangaka elaziwayo esazisweni, laziwa ngisho nangemnikelo, uthola ukuthi liyokhosela ezikoleni.
Uma kufikile izikhulu zesonto azinanga ngisho ama-toilet ithempeli elikhulu kangaka kodwa makuthiwa kumenyezwa kwilist yeminikelo oluwu-number 1 isithi singisi-charity begins at home. Uma sinikele ethempeleni bafowethu sisanikela umnikelo kaShembe. Ngiyajabula mangabe futhi umshumayeli ekwazi ukuthi makukhona inabasho bese ecacisa athi khona insizwa zenabasho athi khona insizwa zevangeli ngokwesonto kazikho insizwa zevangeli indlela nje ekusuke kubizwana ngayo kodwa ngokwesonto insizwa ikhona ziyinabasho. Kodwa ngiyajabula uma umshumayeli ekwazi ukuhlanganisa siyabadinga abashumayeli abanjena esikhathini sanamhlanje abakwazi ukuhlanganisa insizwa mayihlangene ethempelini. Ngoba namhlanje bafowethu into efunakala siyazi leli bandla abadala ababekhuluma bathi nami ngifika ngaleso sikhathi ngoba ngiphendukile kuleli bandla ngifika mina kuleli bandla kukhona abaphathi kwakwabaphathi beyinsizwa kodwa kuhambe kwafika unyazi laselibaqeda abaphathi lathi ingelozi abaphathi nginika abashumayeli hlal'suthu umshumayeli uyena umphathi weyinsizwa aphinde futhi abe inkosi yethempeli umshumayeli uphethe ingelezo ezimbili. Ingakho thina hlal'suthi kufuna simhloniphe umshumayeli ngoba umphathi wethu mina ngikhulele emakhaya ngapha kwamaqama empondweni ndobisho lensizwa ithi ozogcina impondo okuvula impondo okuzovala impondo ngoba uthe umshumayeli ujilo ngiwogcina sikhulele ngapha ezweni lasemampondweni eHadingi emakhaya la othi mokade uthi mowahamba khona kuneyigodi othi mowahamba kuzona uhlangana lezikushayela nje ukuthi induku ayiphethe njengengasanga kini nje macha nanga umachwa ngakithi uyazazi igodi zangakithi. Kodwa khona into engangeke ngiyibone ngakithi insizwa mazayihlangene zaziba nomphathi wazo mobuka izinto eziningi uShembe afika zenza lapha esontweni moyibheka ikhona ngaphandle kodwa inkinga uShembe ufika wayiphucula lezi zinto esikhule ngazo emazweni akithi ezesintu wayeseyishintsha wayeseyibulala lezi eziyisolo ngoba ngisho amahawu wawanqinda ubhoko wenza izinto eningi wathi induka singayiphatha siphatha amashoba mobuka lezi zinto ezenziwa uShembe ziyikhopi izinto esikhule ngazo emazweni akithi. Nangapha emazweni akithi izinsizwa beziba nomphathi wazo noma ngathiwa ziyodlala ingoma noma ngathiwa ziyececeni noma ngathiwa ziyakuphi la ziyakhona noShembe ufika wenze njalo insizwa nensizwa uMnazaretha ayazi ukuthi inomphathi wami ongenayo umphathi uyihlathi. Mazihamba lezi insizwa bezithi mayihlangene insizwa mayamani izinsizwa ke nihlangene akufunakali nibe nomoya wodwa hlezi ngiyishumayela lento einsizweni ukuthi mani insizwa nijwayele ukuhamba ningu5 mhlambe niyezwana ngaloko noma nihamba ngevangeli noma nihamba ngani lo namba aningabi nomoya wodwa abekhona olungile okholwa kakhulu abekhona okholwa phakathi nendawo abekhona idlavini nje phakathi kwenu abekhona othanda ukukhuza phakathi kwenu ukuze ischeme senu sibalance. Bezithi insizwa mayihambe emakhaya kungoba njalo insizwa mayihlangene hlezi kuzoba khona lo yindlavini kuvele kusuke lo yindlavini openza into ebheke eceleni avela asusa uchuku lezi insizwa behamba nabezingamdayisi nomphathi bengamdayisi kodwa bezilekelela zilona lezi ezinye insizwa ziyothi mase iqedile mase zizodwa zithi hayi kodwa mfowacela ububheda bese yibuyele kule ebeqalile uchuku sezizodwa bezingamdayisi phambi kwezinye zithi hayi ngoba wena osusile uchuku bese ziyamyeka nabashumayeli ngokunjalo nabo insizwa ibona abasivikelayo njengoba umshumayeli umjile khona lapha umshumayeli akayena umphathi weinsizwa zala isazisweni kuphela kodwa umphathi wayonke insizwa yonyazi noma ingekho ngoba umshumayeli umjile njengoba la mayithola ukuthi kaZulu kunensizwa ethe mayikhuluma yayisikhuluma into ephambene umshumayeli umjilo leyo insizwa ifuna ibone ebuhleni abese yoyiluleka athi hayi insizwa ngizwile inkonzo yakho yangenyanga edlule akukhulunywa kanje kuleli bandla kodwa kama umshumayeli umjilo bese eshumayele ngaleyo insizwa phambi kwebandla ngoba uzobe sezehlisa isithunzi ngoba yena umphathi weinsizwa insizwa kufanele ayivikele bese iblema sebebodwa eceleni. Amen. Ithi ngikumahlombe mayikhuluma amaNazaretha ithi angazi ukuthi eze inyamazane eyokukhipha yobihlobo luni wena
ithi maNazaretha kunesikhathi esizayo, ithi lesi sikhathi esizayo maNazaretha ithi isikhathi esimbi kakhulu kuleli bandla, ithi maNazaretha nginosizi ngoba ngiyabuka emva kwami into ezokwenzeka lapha ekuphakameni, ithi lo muzi kuzochitheka igazi elikhulu emva kwami, ithi lo muzi uzophela, ithi kodwa into ezokwenzeka lo muzi koba kuyumume weyiphingi, ithi lobe kobe kuyumume weyifebe, ithi kobe kuyumume wabonke abantu abenza okubi, ithi kodwa maNazaretha into engiphatha kabi kakhulu, ithi abantu ngibabona beza ngamandla kuleli bandla, ithi umhlaba wonke, ithi ayikho into yokuba yinhle yodlula lena, ithi kodwa into engiphatha kabi ngibabona abantu bephenduka ngamandla beza la ekuphakameni, ithi kodwa into engiyibonayo uma beyofika bayofika nemikhuba yabo namasiko abo kunjani namhlanje. Ithi bayofika namasiko abo nemikhuba yasemazweni akubo, ithi bayofika babe namandla la, ithi bayothi mabefika futhi bangafuni ukukhokhelwa, ithi bayobakhipha abantu abahle nabakhuluma umthetho, ithi abantu abayoba namandla abawoniphatha kwaba yibo labantu abasuke nemikhuba emazweni, ithi ngibona ibandla lasekuphakameni seliphumile endleleni kaNkulunkulu, ithi maNazaretha ngiyabona emzini yenu, ithi ngibona eminyakeni ezayo kugida izangoma emzini yenu, ithi ngisho phakathi kwaleli bandla ngibona izangoma, ithi phakathi kweni ngibona izinkamba maNazaretha zotshwala, ithi maNazaretha ngisizeni, ithi nize ningaliphuzi utshwala, ithi ngisho nasemzini yenu utshwala lingabibikho, ithi ngehla ngisho ingelosi ezulwini, ithi yenzani utshwala, ithi ningavumi, ithi ngehla ngisho ingelosi, ithi uNkulunkulu phuzani utshwala, ithi ningavumi maNazaretha, ize ithi ngumahlombe maNazaretha, uma ubona umuntu wakini ongasekho emhlabeni, ugogo wakho noma umkhulu wakho, ethi mntanami ngomile ngicela ungenzele ukhanjana, ethi efika ngephupho, ithi ophuthuma ekuphakameni ungamenzeli ukhanjana, ithi ophuthuma phambi kaNkulunkulu yomnikelela ngoba lowo muntu akayile ezulwini sasigogweni, ithi bantu abami umuntu uma esefile akaliphuza utshwala, ithi angambone ebuya ethi ngomile ngenzela ukhanjana, uthi usesigogweni, uthi kodwa ngibona amaNazaretha amaningi kuyobuya abantu bakubo bezokhuluma, abaningi bawo bethi ngomile, ithi amaNazaretha wabegijima enza inkaba, ithi ngibona kuphihlika inkamba emzini yamaNazaretha, ithi ngibona gidi izangoma kunjani namhlanje. Ngicela ningasalifundi iBhayibheli, ayifundwe wena mfowethu eyokugcina ngoba iBhayibheli liyalibazi nomshumayeli kanti ungifake ngopotsho. Amen. Ithi ngabeka phambi kwamadodana endlu kaRagedi, ithi ngabona amagabha egcwele utshwala, ithi nezindebe ngabe sengithi kubo, ithi phuzani wayini, kepha bona bathi asiukuliphuzi wayini ngokuba uJonathan indodana kaRagedi ubaba wethu wasiyala ilathini. Yeke mfowethu, yathi inkosi ilanga ningaliphuzi utshwala, kodwa kunjani namhlanje? Banabantu abadefendayo, kunabantu manje uyavungama inhliziyo yakhe njengoba ngikhuluma notshwala, hawu injala ke le, hawu lehlulo sibanibani, hawu ukhuluma ngotshwala ngasemnyango, ayikho into endala bafethu umthetho umile emzini weNazaretha, makuphenduka emzini wamaNazaretha kuzungelezwa ngamatshe amhlophe bese kufakwa iTK ebhala uDumsana uJehova noShembezi Dewey, iTK imbili ezisemthethweni, hayi leza seyigcwele ngaka zogigiyela nogwexa, ubeka amanzi ami nje ubilisela mina kwasha kwama akuzona into zala iphakamele, kodwa ubeka ushe uDumsana uJehova noShembezi Dewey bese nizungeleze ngamatshe amhlophe bese nihlukana notshwala. Ngapha ke kwaZulu ngengizwe, ngapha kaZulu ngihlala kakhulu kaZulu bathi kunenkonzo kaMahlokana Ndlela lapho kubikwa indaba yotshwala ukuthi seliyayewa. Ngapha ngakithi emampondweni akho indaba yakubika tshwala, mawuphenduka uye kutshwala ngoba umbuzo omkhulu mawuthi wena ngizobikela okhokho bami ukuthi utshwala sebuyavalwa la ekhaya, inhloboni yesono lesi sibaleke kangaka egcekeni esibikwayo, njengoba ngaphezweni la ngakithi bekade kufuya ingulube, wafika uShembe wasiyakisa ingulube saphenduka, yini ngingathathi imbuzi ngiyobika emsami ukuthi nina bokhokho nihamba nidla ingulube, namhlanje ingulube sengiyayivala. Lolu tshwala olungaka amaNazaretha enilidefendayo esontweni iqhamuka phi indaba?
Manazaretha njengoba silapha into ekufunakala siyazi into ebalekile umthetho indaba ukuthi makukhulunywa ngesono sakho osenzayo mase wena uyahlasela bese wena usivikela ngoba nakwazwa nje ayiphele kuleli bandla futhi insizwe ezinhle ngiyabonga ngikhona into engizoyibonga sengizoyeka engizoyibonga nje ngizwile umfowethu ekhuluma angizazi lezi insizwe zenabasho kodwa ngizwile ukuthi kunosihlalo kunento okusihlalo engizomtshela yona ukuthi sihlalo kunenkinga nami nginengane yomfana inabashi ibalekile inabashi iyafundisa sengathi ingaqhubeka sinengane zabafana igqoka ublack and white mayisezi sayishesha ngena kodwa ineli ngahlakanipha iqala ifuna izikoti no purple no blue asazi noma imfundiso yabo ngoba ngisho nabo sihlalo kanabasho uthi uyaphe ngaze ngathi mina lento yeyikoti kushuthi iuniform yakanabasho lento yeyikoti ngoba nabo sihlalo mawubuka iuniform ubiyibhluwela imnyama neshirt elimhlophe azisagqokwa kanabasho khona into engeke ngisho ngithi ngenye imini kusafuna sesibize inhla suthi ephethe kanabasho ngoba mina ngokweminyaka yami ngisaqualify ukungena kwanabasho kodwa izingane zami ikhona kanabasho ngithi thina abafowethu sesiphumile ngokweminyaka kanabasho kufunela sesicelene insizweni zenabasho abosihlalo bake basixoxela ukuthi kungenzeka yini ushembe wabahlebela bona ukuthi ublack and white awusafakwa sekufakwa izikoti la ekhaya ngoba ngisho osihlalo laba umbuko umvamo wosihlalo abazifaki lezi zinto eziwumthetho wenkolo abawufaka ublack and white njengoba ngifaka ibhlue elimnyama ngase ngifaka ishirt elimhlophe nguqhawe nje mina kubona siyacela-ke bafowethu nina niphethe intsha esikakhulu nina bosihlalo bakanabasho nani bafowethu eniphethe konathesa ngazi noma ukhona yini ukhoza uphethe kanathesa eUnisa nabo lapha emayunivesithi izingane zethu okhoza basifundisele zona ukuthi umthetho kaShembe uthini ngokugqoka kwenhlalisuthi ngoba yikho into ebuhlungu njengokubona umuntu owumholi ekufanele sibuleke kuyena usihlalo wethu efakile into ephumile eceleni ngenye imini ngabe ngaxabana nomfana wami omncane esibanga indaba yakho ukuthenga ibhlukwe elimnyama ufunela isikoti yena emayihambe esabatheni kodwa kunento ayisho ephuma enkonzweni wathi ubonile umfundisi usibane bane efakile iphepha isuit ephepha kavele ngaphela amandla Manazaretha umthetho kaShembe kasingawuphula umthetho kaShembe kodwa kasimene emthethweni kaShembe njengoba lezi insizwa kade zikhuluma indaba ukuthi mawuyinsizwa leli bandla uyawazi umthetho kunento bafowethu sengihlala phansi ekufunakala siyikhulume ngeke singayikhulumi lezi zinto ngoba namhlanje inhlalisuthi ifikithi sayinsizwa yasezweni nje ngiyambongela umfoka miyothela wathi insizwa yasezweni kodwa wathi masephenduka wayisekhumbula ukuthi hayibo ngona intombazane yakasibanibani wena wawuyinsizwa ungakaphenduka kuleli bandla wasuba nengane ngale ngaphandle wawusuphenduka wawusuphusha isiphongo wagijima wayebhentshini usuyilungisile indaba yangane eSiyoni usuyilungisile indaba yangane yakulwamuza abamaroma khona owamithi sakhona ungakabi yiNazaretha njengoba wena sogijima uyokhetha ebhentshini wagijima nje ehlalisuthi wahamba wayokhetha ebhentshini wayothi wena uyokhetha inkosazana wena uyokhetha intaba yepheza wena usakufanele yena uyaqualify yini ukuthi uyokhetha inkosazana umuntu onjani ekufanele ukhetha inkosazana umuntu bafowethu ekufanele ukhetha inkosazana umuntu oyishesha ngena ongena ngani ngaphandle ongakaza aqonywe ahamba ayothatha inkosazana uma ngabe sewumuntu onezingane akube umuntu oseyihlawulile izingane zakhe wayigeza imizi emzini yamadoda wawathetha amacala wayiseba msula wayiqoqa izingane zakhe zazohlala egcekeni onina benqabile mayibalobola bese ehamba ke ebhentshini wena waye ebhentshini wakuqualify into yebhentshini usunayo-ke naye-ke usumtholile umakoti wenansuka lezi inkinga ezingaka awuboni yini lezi inkinga onazo ukuthi idalwa zinyembezi zaleyangane eyiroma zalabo abazali abayiziyoni kulwamuzi wamithisa khona ngoba wena usuyinazaretha ucabanga ukuthi mase soyinazaretha kufunakala ebhentshini ukhohlwa ukuthi kunomuzi wendoda ongawugezile ucabanga ukuthi sekuphelele kodwa ukhona kanye nathi la mayethi umshumali nangu umbhobho uyaphoseka nawe
bafowethu inkolo kaShembe ijule kakhulu kufana nalento ebekade ikhulunywa umphele ekhuluma indaba zamakhosazana entethelelo. Emakhosazana entethelelo bafowethu ayikwazi ukuthi ingayintethelelo esontweni ingayona intethelelo ekhaya, ngoba uma uyinkosazana entethelelo awuzalelanga esontweni, awuzalelanga ebuhleni, awunqolisanga umuzi kaShembe, kodwa uzalele emzini obhodla udaka, emzini osikhulu nodaka oyihlomkhulu bakho, iwona lo uzalele kwena. Pho usugijima wena ocela intethelelo kuShembe kuphela, usuyileka ocela intethelelo kuShembe, kodwa phela phinda bheka ekhaya uyothola imbuzi yokucela intethelelo kubazali bakho. Lo shisa impepha kubambele emsamo afika athi nina bosibanibani nangu nozibanibani uzocela intethelelo yokuthi wona la ikhawalekelela unina wazalela ekhaya, bese ngenye imbuzi uzocela ingelozi yakho yomshado ukuthi uzocela ukuthi kuyingelozi yakho yomshado, ngoba egcekeni ucela intethelelo nje ngoba egcekeni umuntu owayinelungelo lokulala nenye indoda kwakuwumama wakho kuphela, kwakuwunyoko kuphela, ngoba yena ilungelo walithola mhlazana ephuma ekhishwa ngembuzi, wayesaba nenkomo ayiqhoyisayo esibayeni, wayigwaza ngesiqini sombese, wayinikwa iziqu zokuthi yena akwazi ukulala nendoda. Wena walala kanjani nendoda ungalinikiwe ilungelo? Sekuthethelele kuShembe, usuyile yena ekhaya koyicela intethelelo ukuze phela ube nayo inhlahla yokuthola inhlalisuthi ezokwazi ukuthi ikulobela, ngoba uyoba nebhadi uyotholana nezigebengu zenhlalisuthi, ngoba uyibona zinamehla abovu kanjena zenza into ezimsula, igebengu lezi. Uzoba nebhadi uthola isigebengu senhlalisuthi sikugende udlulele kwesini, uthole sikugende udlule, bese usuke ukhuluma lento enijwayele ukuyikhuluma kodade wethu uthi kungona ingunguluza kunenhlalisuthi ngoba inhlalisuthi iyabheda, kanti inkinga inhlalisuthi ayibhedi wena. Mayibhedi inhlalisuthi zibuza ukuthi ayikho yini intethelele yake yalotsholo, ziningi intethelele zalotsholo, inkinga ukuwena. Wonke umuntu olapha bafowethu akabheka indlela afika ngayo. Ithi inkosi ilanga umuntu nomuntu akazi ukuthi wafika ezokwenzani, nonyazi leyo kusho ithi inkosi ilanga mina ngiyakhumbula la ekuphakameni ngafika kanjani. Ithi inkosi ilanga mina thina sinomne wethu sangena ngesango lomdedele, ithi sasilanda umfundisi umlangeni, ithi sangena ngesango lomdedele. Ithi inkosi ilanga wena wafika kanjani? Inkosi buseni kuzwini. Sia